Sinibingelele bafowethu ogogo lapho futhi sisemhlanganweni owodwa kuvela inkinga ezihlukene la ogogo banalo mshwalense kababanjelwa wona nangu uphi kambekela nawo la kubhalwe khona nangu SS bese kuthiwa uSSL bese kuthiwa ubani Perito nawo nje bafowethu nanka nibone ukuthi sisenkingeni engakanani ogogo babanjelwa u290 kuyabhujwa bafowethu la naba nazi uNetbank wonke lo bafowethu uNetbank wonke lo amabhenki lawa anama abantu abakwazi ukungena kwi-account yomuntu babamba imali lo SSL Perito siyamdinga ukuthi sikhulume naye ngoba uzofanele semvulele icala ngoba babambela izaguga imali ezingayazi yayizwa lo and at the same time njengoba bebanikeza bebabambela lezi imali nje ekugcineni lezi imali abazokhokha abaningi ogogo bagcina beshona iy'mali zabo zibe yidliwa yiy'nkampani ezingaziwa imake baba imake soyilungisa neyakho sesiqedile ka-clientele nazi iy'namba zakhona so siyacela ukuthi-ke nigijime bakwethu nina-ke baka-SSL Perito siyanifuna ukuthi i-management yakhona quickly ize la ubaba uNcamalala usithumelela ukuthi yonke i-corruption ekhona ezweni sikwazi ukudila nayo sizoshanela la so wonke umuntu kokhona la oRobby Salukazi sicela ukuthi avele asitshene ukuthi le mali uyibambelani le mali ukuphi yena njengoba ebamba le mali ngoba bayahamba baya kasasa akusho lutho fike kasasa kuthiwe kufike kasasa kuthiwe imali abakwazi ukuyireverse so it's important ukuthi njengoba sila nogogo abasizakale wonke umuntu orobha ugogo akazi ukuthi unesono inkampani erobha ugogo inesono so siyafuna ukuthi siyihlele lezi zinto abeze nabo laba beze kithi inamba yethu ithi 061 ebesithi 525 ebesithi 2949 wena SSL Perito urobha ogogo ngoba awuxhumani nabo futhi awunali office futhi mabethi bayafona awutholakali mabethi bayakasasa bathi abakwazi ukusiza ogogo so kusho ukuthi ogogo nje sebene deduction abangayazi ukuthi bayobaxazululela yiphi inkinga siyabacela ke laba bantu bayivelele bona sibanikeza 21 days to respond to this matter ilokho nje bafuthu kakhulukazi siyahlupheka ogogo bethu bayahlupheka kakhulu siyacela ukuthi nonke enizwa lemiyalezo niba-check-ke emakhaya ogogo ukuthi ogogo babanjelwa malini babanjelwa ubani ngoba bonke ogogo basenkingeni abanye abakhonanga ukufika today but ogogo nje basenkingeni bonke ngaleyo so-ke sithunyiwe-ke uNcamalala ukuthi asilungisele ogogo lento MK Labour Desk in action siyalungisa sizohleliswe kabusha siyabonga amandla siyabonga lungile ke bangani bami ninayo inamba yami right